Azikho izigameko ezibikiwe kulokhu zivulwa izikole KwaZulu Natal emzamweni oqedela unyaka ka2020. Nakuba kunjalo balinganisela ku70 wama% abafundi abavukile namuhla esikoleni saseThekwini iBrettonwood. Lokhu ngenxa yezinto zokuhamba. Kepha ke labo bangakwazanga ukuphumelela ezikoleni banikwa izifundo ngeindlela zobuchwepheshe besimanje manje. Njengezinye izikole naso lesi sike saba nabo othisha bambalwa abahaqwe iCorona. The only thing esinayo which is just a concern for everyone ile ukuthi asikwazanga ukuthi sithole izinsuku eziphelele zokuthi sikwazi ukuthi sifundise, kodwa lokho esizokwazi ukuthi sithole lezo zinsuku sokwenza isiqiniseko ukuthi kufundiswa ngokugcwele. Ungitule izinto zokuyivikela kwiCorona enganini nokushoda kwamanzi kwezinye izikole kuseyingqinamba esifundazweni. We continue obviously to grapple with minor challenges such as infrastructure in certain part of our province. The issue of water still remains a challenge. But we want to thank the learners who came back today, the educators, but also the parents who have been cooperating throughout the process to make sure that we secure the future of our learners. Kulindele ukuthi uGrade 7 ubuyele esikoleni ngesonto elizayo. Abenza SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Kuseyinjalo akuzange kufundwe namhlanje eMetropolitan College njengoba abafundi ababuye bahlale ngaphakathi esikoleni benxuso ukuthi baphume ukuze kuchelwe ngezibulala imagciwane. Abafundi bakholwa ukuthi ukutheleleka kwabantu ngobhubhane lwesifo iCovid-19 yikona okuphoqe ukuthi kuvalwe isikole. Ngoba bathola abantwana labane Corona. Kodwa bangafunda ukusitshela, bangafunda ukuthi sivale esikoleni. Abazali bakhathazekile. Basitshelile ukuthi kunama cases evirus atholakala yiloko abasitshele kona. Isikole sithi lokhu kungamampunge. So people can't just say because you are fumigating then there is a case. So that is what happened. Then we decided that since people are already having that rumor in mind and our students started writing exam, it's better that we send them home for 10 days. Kwezinye izindawo ukufunda kuqhubekile kanti azikho izinkinga ezingako ezibikiwe. eCyril Clark Secondary abafikanga bonke abafunda benza uGrade 12. UMnyango wezemfundo esifundazweni uculisekile ngendlela ukufunda okuqhubeke ngayo. Izikolo zonke abantwana babuyele ukufunda nokufundisa kuyaphambili ngendlela efanele. Kulabantwana abancane abakhona labangakabuyeli sacela kumphakathi nabazali basi-assist ukuthi labantwana bakhona ukubuyela esikoleni nabo bazokhona ukuthi baqhubeke bafunda. Njengoba sekusemobe nje ukubhala kwezivivinyo, othisha kumele basebenze ngamandla ukuze abafundi bangasaleli ngemuva ezifundweni.